Bafethu, manje uba usemelele idobo uMagumede asekho. Umini bafethu. Hayibo kahle wena. Hayi baba bafethu umini kumele ngilide. Hayibo mncane ngesilido wena. Hayibo ngobani? Ngoba umncane futhi iqatha. Hawuna nawe umini kumele ngilide. Ayikhona ngeke mncanyana. Hawu bafethu, kuthi mncane akusho lutho. Umini kumele ngilide. Ngobani vele mncanyana? Wathi iminyaka ayisho lutho, ngilide ngane mina. Kuba ke sengihluphe, futhi ngizoba boss lady ukuthi iminyaka ayisho lutho. Hamba kuyena lo boss lady hlukane nathi. Hawu bafethu ngicela ukulida. Khohle. Yazena na? Ngayikilida. Masenze njani mengekilida? Umuntu enze into ayithandayo, ungalibele sincishile isitime. Isitheme ukunuka. Nganyani basho mavu. Nana, funa ngincishile isitime. Masenze njengama bodyguard. Cacatha umsebenzi awusekho. Hawu kanjalo nje. Hawu bafethu ngifuna ukulida. Nana, ngihamba mina ngifuna ubona inkalakatha. Nawe mbona iskeleton. Okay. Bafethu ngifuna ukulida. Yewena, hlala nathi hamba lida matshwele. Ngilapha, ufuna ukulida nini? Bona Ntroyi. Hawi. Thini mncanyana? Phela mncanyana nesithoma sosibiza ngononkiloyi. Xolisa mncanyana. Cha bafethu niyibona. Niyapha bafanele. Cha udelela impela umncanyana bakwethu. Sokubamba wena. Ngeke futhi ngisaboss lady. Sawona leya. Wayekulana uhamba nathi. Uthi uma ngekuhamba nini ngoba sekuboss lady. Okay. Manje sonke nini? Okay, ngicosana imali encane ke lapho. Hayibo, bathi imali okunikela kuphela. Ethana leyo. Hayibo, imali omnikelo. Hawu ngiyacela, nothi sizojabulisa sizingane yakhe. Hayi, okay. Mana sendani. Isinene senanti. Manje ngakesela ngaze ngayisola. Ngaze ngayithathela imali umfana. Ngaze ngafa ekwaleti ngemncane. Ngaze ngazisola. Ayi. Kalakatha. Sabona namanje lutho unkalakatha. Lutho mntanami. Sengicabanga nokuyobika emaphoyiseni. Hawu kanti ukalakatha. When I'm making this song, you don't take me too long, cause I got all the skills and the flows like a low. Man, I make it too easy, the game must go low, but it's never too easy. This deep on the sloping, but that's not the reason I'm making this song. It is fuck the whole series, this breaking the neck with them shy. You were singers, the leader, the boss, and them boss lady, got police out of girls. Sasha Fias of the beautiful girls. After my
Sanjani manje ndoda? Phelele umsebenzi baba. Eyi angazi mfethu. Yazini. Sifunani magomede. Useyikweletini lo akanamali. Azame mfethu, mhlawumbe ezohlangana. Okay. Shaywazi. Yazi into encane nje le. Papa yini kochasi? Mshayi. Awuyini ngokukochasi? Udlala ngami ngoba ngimuvi. Awukhuleka ukuthanda khona unje. Awumshawe sinqa. Awungadlali bengazi. Sangikhulumisa. Awungadlala ngempela. Awukhuleka boss nayazazi ukuthi umuhla kanjani nje. Asimale phela ngibona lesimali sakhe sihle. Uzosmile. Wasmile. Hayibo, ufuna nini manje la? Shawaso bro, sinenkinga. Manje Cela usiza mfethu. Siyakucela mfethu. ngitshela ngizobona kumina. Kunjani manje? Najikelana nina? Ngizaza majuda, ngibethe Jesco speaking. Yazini, ayikho phina enkalakatha. Amshayawaso wethu. Machini, ayikho. Eish. Banike ithuba bekhuluma. Ngiyacela. Okay madoda, akusheshe. Kalakathi udukile. Kade simfuna simthole. Sekuphele 2 weeks simshoya sinxa singamthola. Sekuphela 2 weeks. Show mfethu. Machini, qhubani phela enkalakatha. Usilethe, ngabuya. Pusbet manje. Yona mfana, athamba udlala ngayodanga yakho. Uzwanga? Ish, pusbet yaxolisa. Nami kodwa uyahluka. Uyathanda ukuthatha ama-chance. Lokhu ubhizi uyifanga ekhaya. Awu mfethu. Hala ngale. Ayinto encane nje bakhovula. Ukalakatha udukile. Sekuphela amasota amabili. Manje pho makhovu kuhlangana. Hayi ungezwe kahle ndoda amadoda. Akasimenzela ukuthi unkalakatha. Ngikwazi ukukhuluma ngami. Hayi. Lungeleke ndoda amadoda. Bawuthi awazi lutho. Hayi. Ayixabele. Kalakathi. Amagugu alelizwe ayosale mathuni.